Secret lovers. Ooh, but the summer heat, summer rain. Loving you And then? is being a shame. And then wena? Yini lento esemlonyeni? Smile, what you know? Yini lento egcobisela emlomeni? Oh, see that? Awubona? Happiness. Happiness yakini nje. Uyithathe phi Colgate ngoba bengifihlile emuhle. Eish, Phuthu, mama. uyithathe phi Colgate? Azingenze na. Wenzeni? Hlola wami. Umuntu ntoqala. Ngifihlele imali yami. Somele ngiqale mina ngathi ngumntana. Okwesithu jiki manje sengifihlele iColgate ne-toothbrush. Mose kugcina kufihlwa mina mosla. Kugcina kufihlwa mina ngithi bengila angingasaziboni. Hayi manje ufazi yakutshwayela. Ngathi right amachita. Ungidlisile. Amarakazi mina I'm a Rolling Stone. A Burmaka plan. Tata mashatsi. Utuvala le, uvulela. Ngini papa umahome. Ngini papa. Utofela ka. Ngini papa. That's it. Cheese. She's a Kono mutu. Best man. Hello, mama. Bye-bye, mama. Songitshela. Sazoyivala le. Sazosebenza. Niyisikala. Ngekastedi yami. Ngiyahlala. Ngiyathandaza. Uthandaza ngeColgate yami. Mathi ngipho. Uthandaza ngeColgate yami. Angithi yabona ukuthi angisukela. Angisukela. Yabona ukuthi angisukela. Ambovula impompi manje bazophumana. Ibisi. Honey and milk. La bikele into ezifana. Honey and milk blue. Cha sibe. Ngiyakubuza. Cha sibe romantic. Angifuni. Hello. Is it me I'm looking for? No. Ngikwatela ngikhulumisa. Baby, wayenza into ezawachaza abathakathi. Yambona nobhomba ngapha yakwata. Ngakubona ngazi kwenza kanjani. Anganya kuphi nechomi zakhe. Ngikwatile phuthu. Bheka, kodwa mina. Okay, ngizobhalela Mr. Dear Editor ngizofonela radio. Dear Mr. Editor, would you please write my story in your magazine? Dedication! Muntu wami. Please, abangani bakho ma-80 bahambe. Uyazi, tonight is the night. Papa was a Rolling Stone. Anna? So basic, I don't see nothing wrong. When the let's Pumping cry.